futhi David to be in your presence. To me, it's so important, so enjoyable. I'd rather be in your presence than anywhere else. Ubani ovumelana nami ukuthi ubukho bakhe bukhona phakathi kwethu. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi bazalwane. Angibingelele phakathi kohlelo, ngibingelele abantwana bethu basihola ngendumiso, ubaba be-leadership and their helmet. Abasihambele, ngibingelele ibandla likaKristu lonke, CKC zamahle. Ngibingelele nesithando sami Mama Hlaba, oyisibusiso kakhulu empilweni yami. Ake nibashayele izandla labantu kade ngibabingelela bonke nibashayele izandla. Kunezinto ekufuneka ziphindwe. Sidlule ekutheni siyazazi bese siyaziqonda. Sekwenye into ke leyo. Ngoba kune possibility ukuthi ngiqonde into engiyaziyo. Kodwa it's not possible ukuthi ngifuna ukuthini? Ngibuzeni phela ukuthi ufuna ukuthini yisho umfundisi lento ofuna ukuyisho. It is very possible ukuthi ngiyazi into kanti angayiqondi. Kukulula ukuthi ngihlehle kuyazini ngifane nongayazi. Ngoba ngithe sengiyazi angangafuna ukuya phambili ngifinyelele kuyiqondeni. That is why we have teaching ministry. Asho sonke teaching ministry. Yeah, uthisha uyachaza. Sometimes uyakuye kuyofunda incwadi, textbook, incwadi athamba niyofunda ichapter ethile ebese buya yena kusasa uyazi uzofika ezokwenza njani. Ngaba kwezinye indawo kuba khona imibuzo sewuyazi into uma uhlanganisa lokho kwenzeka lokho. Kodwa kube khona imibuzo othi kwenzeka kanjani. Ebese yachazela uthisha into enza ukuthi uma uhlanganisa lokho nalo kwenzeka ukuthi ingoba lokho kukuthi manje nalokho ukuthi mazihlangana kwenzeka ukuthi. Yawa. We used to say a poem, Sisebancane, Twinkle, Twinkle, Little Star. How I wonder what you are above the way. Twinkle, twinkle, never. Yeah. Now, what is twinkle? What does it mean to twinkle? We are mazu twinkle, twinkle, little star. Kota agakwazi ukuchaza amagama akhona. Kusho ukuthi uyazi into angayi-understand. Asho ukuthi ukwazi into angayi-understand. Now, ma understand into oyaziyo, uyakhula ekuyazini into kade uyazi ungakayi-understand, uyasuka kuyona, uyo-understanda into oyaziyo. Asho ukuthi understanda. Angithi sonke siyazi ukuthi uJesu wasifela esiphambanweni. Kodwa sisindisiwe sonke. That's a problem. So into enza abazalwane kwesikhathi bakudembeselele bozele makufundiswa is because uSathane uyabona ukuthi bazoba inkinga. Umsebenzi wakhe is to blind their minds, meaning to take away understanding. Kuthiwa lo oluzwayo bese liqoshwa inyoni. Ulizwile kodwa akangaliqonda. Inyoni zaseziliqosha. Kulokho kusibeke ezingeni kwesisikhathi lokuthi singayibona ivelu namandla alento esiyaziyo. Uma ungake ufukelwe ukuchazelwa okujulile ngalento yenzayo yokuthandaza esho uJesu ukuthi sithandaze, uzobona isimanga ubungasazi emthandazweni.
kunento yokuthi njoba kuthiwa faith comes by hearing and hearing the word. Asho sonke, faith comes by hearing. Hearing is present continuous. You know, kushuti hearing le ushuti it does not only come, it is sustained. It is sustained. Faith yako ihlala njalo is sustainable. Futhi yenyuka ngevalue as you keep on hearing. And hearing no reading, which is fun. Aganele reading ongenawo hearing. Asho so aganele reading. Yeah. So reading mangenayo hearing. Umthenwa he's reading. Kodwa lento ayifundayo akayi understand. Kwafika uPhilip wamsusa kwi reading wamfaka kwi hearing. Yasiyaqala iyavela faith. Faith comes by hearing. And hearing is ngendlela eziningi. Khona hearing eza nge meditation. Faith comes by hearing and hearing the word. Kusho hearing la aba phindi hearing. You may read the Bible. Then after reading the Bible, umfundisi nami phambi kwakho uzochaza lento kade uyifunda. Ithi incwadi uthi uJohn lapha encwadini yesambulo chapter 1 verse 3. Ubusisiwe umuntu ofunda amazwi alesi prophet usho incwadi yesambulo. Awezwe usho utoli kwayo. Ebese yawagcina. Sometimes into oyizwi oyifundile awangayizwa ukuthi ichaza ukuthini. Kunzima ukuyigcina. Inyoni zezulu ziyayicosha. Besikhuluma nonkosikazi ngomzalwane washumayela that is more than 20 years ago waseSwazini. Ngaqala lapho ukulibhekisisa leli gama lithi uma umoya ombusi ukuvukela ungayishiya indawo yakho. Yanamathela kithi ngoba sithe sesifundile saphinda sayizwa ngomkhozi kaNkulunkulu. Yayisiba nomlilo sahamba futhi sawu meditate. Ukuzwa sewuzwile. Asho sonke ukuzwa sewuzwile. Uma ngishumayela uyangizwa ngithi. Mase uyozindla ngalento ebengishumayela wona ekhaya uphinde ungizwe futhi. Yeah. Ngesikhathi ucabanga ngento konto oyizwayo kwathi ungayizwanga. Uma ngabe kade lento engishumayela irekodiwe ubuzuthenga lo ndawo noma ke ugooglishe ungene kulo ndawo yokuphinda ungizwe. Ungizwa kabusha. Ukuzwa kabusha kusho ukuzwa into ongazwanga usezwe okokuqala. Ingakho umuntu ofundisayo akadinwa ukuphinda into ayishilo. Uthi uPetro ngizonitshela le eniyaziyo. Umoya Ngcwele umsebenzi wakhe ukusikhumbuza. Ukukhumbuza ubuyiselwa kwento to your conscious mind from your subconscious mind. Subconscious mind usebenza ngokugcinela izinto lapho kugcinwa khona ama-files empilo yakho. Once izinto zingene kwa subconscious mind, they are there to become your second nature. Makuthiwa usuality conquers the mind. Ushuthi into yenza njalo, it becomes a habit. Uyezwa into ngisho? Uma ngabe kuyiwunga oyidlayo uqala ukhwehlele mawusaqala ingangeni kahle. The more lokhu uqhubeka njalo iya ingene egazini. Bese kuba iwunga edemand iwunga. Manje into eyifundisiwe kufanele ingene kuwe to the point where kungasaphili wena sikuphila yona. Sekuyiyona edemanda into enjengayo. Manje mawuthi uyakule obujwayele ukuya kuyo ngoba nawo busuyijwayele. Ukujwayeleka kokuyenza sekudliwe ukujwayela kokwenza le enye. Buza makhalente umncize uthi umncize kancane kungabi ubhlungu kodwa. Uthi uyayizwa lento. Yayizindaba.
Very important le nto engisho. Kunento ebizwa kuthiwa i-spiritual exercise, asho sonke spiritual exercise. Yeah. So kusho ukuthi kufana ne-practice. Iyakhulunywa ezwini lenkosi, you practice. Practice isingisithi makes what? Practice. Ma ulokhu practice at driving school, it's another way. Uyampumuza conscious mind. Asho sonke uyampumuza conscious mind. And then subconscious mind bese thatha over. And then conscious mind athenza okunye, subconscious mind sebenza okunye. Ngoba manje usuyenze lento yaza shiftela ebank la ubhenka khona idata yakho yokuphila. That is why ke lento iya ideposit ngokuthi lokhu yenza lento uyiphendelele. Mawuvuka ekseni njalo uthandaze izingene egazini. Mawulokhu uvuka ekseni njalo noma imoto kade uyisaba kanjani, mawulokhu uyopractice kuphela uvalo usale ukuba cautious. Umaliphela uvalo alihambi nokuqaphela. Uqaphela kahle futhi uma uvalo selingasakuphazamisi. Into ebunzima ukuyenza manje mawusanda kusindiswa ayikho impossible. Not everything that is hard to do is impossible to do. Sometimes uNkulunkulu uyavuma ibe nzima lento ukuze unganciki ukuqonda, unganciki emandleni enyama yakho. Ube nento yokumncenga umoya ngcwele. Hayi bengithi kuzohambeka ngedwa. Hayi ahambeki umoya ngcwele. Thatha over. Ebese uthi umoya ngcwele vele ngangithungele lokho phela. Uthi ngizokusiza ngisho emthandazweni mayinyama ikhathele ingafuni ukuthandaza ngingene mina. Mawukhohlwa ngikukhumbuza. Mawenza izwi ngikunika amandla okwenza. See Lord. Uma ethi Jesu my yoke is easy, asho sonke my yoke is easy. Lento iyafana nalapho ethi khona imithetho yakhe ngumkhonzi wakhe. Imithetho yakhe ayinzima, asho sonke imithetho yakhe ayinzima. Kodwa inzima futhi. Why? Ngoba uJesu uthi without me there's nothing you can do. Inzima ke manje. Kodwa uPaulus uthi through Christ I can do all things. So wenze into enzima yenzeka kalula yaba ijoko elula. My yoke is easy, my burden. Uyabona njengoba ngumkhonzi kaNkulunkulu nginikhonza, it's a burden uNkulunkulu anginike yona. Kodwa le burden is light. Ngesikhathi engi-invite uthi zane nonke nikhathele nenjani? Ya le burden ebengiyithwele ibisinda. Ngase nginikwe enye burden engasindi. Ukuba ibisinda lento beyizosindiswa ukuthi ngiyithwele ngedwa. Ngixolele mzalwana. Hey, ngiyakuzwa mfundisi. AnginoJesu waxolela. Wangixolela. Kodwa kunzima. Isign leyo ukuthi awukadepend umoya ngcwele, usadepend enyameni. Ngoba enyameni kusemntwini, asho sonke enyameni kusemntwini. So uthi uJesu with men, asho sonke with men. This is impossible. But with God, all things are possible. Now once wamkele uKristu wamkele ama-God's possibilities. So that men are without excuse. You can't have an excuse having provided all things pertaining to life and godliness. Pertaining to life, lempilo iphila usemhlabeni, phila phakathi kwabantu. Ungekho endlini zesonto, uphithizela nabantu emsebenzini. God has provided with all things pertaining to life. And godliness, kusho spiritual life, le kwenza ube umntwana kaNkulunkulu, life that is divine, zonke izinto zakwamoya pertaining to life, and godliness, asho sonke godliness. So godliness is a life that is above all kinds of other life. Akusaphili mina uKristu ophilayo, that's godliness.
yonke into enenkulunkulu egcwele uNkulunkulu phakathi mawuyenza lawo nto ibizwa ngokuthiwa it's godliness in you. Malibonge igama lenkosi. Obana bathi siyakuzwa. Ya kufanele sihlale sicheke ukuthi singenile nisonke ku second phase kaMoya Ngcwele. Uzozibona ukuthi ukhubeka kakhulu futhi kube nzima ukuthi uxole masu ukhubekile. Usiyabona ukuthi sengidinga upetrol manje. Ugcwaliswa uMoya Ngcwele okwabantu abasindisiwe. Ngiyazwana. Abangasindisiwe kufanele bamukele umoya kaKristu. Bazalwe futhi ngalo moya. Masuzele uzelwe awuphinde uzalwe. Emveni kokuzalwa akhula ke manje. Ngesikhathi ukhula ngena i-second phase yokusebenza kukaMoya Ngcwele okuthatha from glory to glory from glory to glory into the image of Christ. Awuziyeli phezulu. Moya Ngcwele okunika amandla ngezwi ukuthi ukhule uyefike esilinganisweni senkambo kaKristu. La few abazalwana abafika khona ngoba abanye bamncisha uMoya Ngcwele amandla ne-influence empilweni zabo. Basafuna ukuzihambela ngengqondo yabo esekhona umholi. Ufuna ukudonsa ngodizili ekholweni zama ukuqhubeka uhambe ngendlela obuhamba ngayo ucabanga ukuthi ungayenza yonke into ngengqondo yakho uzodonsa ngodizili. Uzothi kunzima ukukholwa. Mawufuna uyizwe imnandi lendlela. Nikela impilo yakho kuMoya Ngcwele. Alawule impilo yakho akusize ekungabi namandla. Uzithola usunamandla ngomnini amandla onke. Uzithole sewuyiphila lento yokuba umnqobi. Konje bonke abazwele uNkulunkulu kuthiwa benze njani? Ngoba nabakholwa lo verse. Ngoba nabayaziyo ukuthi khona iverse enjalo. Kodwa very few abayiqondayo lo nto ukuthi isho ukuthini. Isiqalisa ekuzalweni uNkulunkulu sizalwe uNkulunkulu. But nokuzalwa kwethu ku spiritual akukho biological. Ku unique, ku special, ku supernatural. Right from the start mawuzalwa nje ukuzalwa kwakho there's no creature ongakwenza ngaphandle kaNkulunkulu. Ukuzalwa kwakho uzalwa uNkulunkulu ekuzala ngezwi. It's unseen, it's spiritual. It's powerful. It's more real ngaphezu kokuzalwa kwakho biological. And nobaba okuzalayo akabizwa nje ukuthi just your father, he's your everlasting. Biological father akakwazi, you can't call your biological father everlasting. I-fatherhood yakhe limited. Ngoba umuntu. Kodwa mase uzalwa uNkulunkulu, his fatherhood is everlasting. Uma ayu everlasting father, you are his everlasting child. Tell makhelwane, I'm the everlasting child of God, everlasting child of God, everlasting child of God. Did you know ukuthi everlasting uphuma kwa everlasting? Musana ungibuka ngathi ngazi nifuna ukuthini kumina. Ngithi benazo ukuthi akekho everlasting ngaphandle kuka everlasting. Ingakho sine phrase eBhayibhelini ethi from everlasting qedela to everlasting. So once kuthiwa uno everlasting father kusho ukuthi he is from everlasting, taking you to everlasting. Mawuzelwe uNkulunkulu nembewu yakhona kuthiwa is incorruptible. There is no way the imbewu ingaba corrupt ozelwe ngayo. What is the mbewu ozelwe ngayo? One, it's personified. It's in the person of Christ, incarnated. Two is the word of God. Awuthiwa kuyodlula izwi nomhlaba asoze ladlula. Three, izwi likaNkulunkulu zonke izinto zivele ngalo. Manje uzalwa ngalo. Uzalwa ngento izinto zonke zivele ngalo.
So mawuzalwa ngento esuka from everlasting ekusa kwi-everlasting. Your salvation nakhona is eternal, is everlasting, life, everlasting life. Everything about you everlasting. Even the gates of hell cannot reverse that. Ngaphandle ke ecele mawungene ngesinyelelo. Njengoba kungena ngomnyango nje, wena ungene ngefastela. Uzophuma ngalo futhi. Kodwa ngomnyango ungene ngesango ungena uphume mawungena uphume kusho ukuthi awungeni kanje ukuze uyaphuma futhi alikho. Konje mawu uzalwa uyakwazi ukubuyela emuva kuthi hayibo ubengakakhulu uthi simshuthe ke simphithizele phakathi. No. Sekuyofuneka mawungakhulile uyofakwa ebhodleleni. Ukhulele khona ngoba akubuyelwe emuva. If iprocess ihamba kanje biologically uzobuya kanjani ube umntwana kaNkulunkulu ongazelwe sewuzelwe. Kuyenzeka wayini ube unborn sewuborn. Hayi kuthiwa akasazelwa akaseyena umntwana kaNkulunkulu. Ayikho into enjalo. Kusho ukuthi bungazelwe ngembewu engagugi. Uma uyithole kahle ikubambileke. uJesu utibambisisa lokho nawe ngeke ukubambe kungakubambile futhi ngeke ukubambe ungakubanjelwe. Ube ntombi yakwabo nje uphile igazi ligijima njengoJoseph uyiphilele nje. Na uzuzimangaza ukuthi ngibanjwe yini? Ubanjwe yinto wabanjelwa yona. Ubanjwe yinto ekwenza ukuthi ukwazi ukuyibamba ngoba ngeke uyibambe ingakubambile. Ungabala now from 1966 till 2025. Usakhuluma into enje? How many years? 59. I will be 60 next year ngisindisiwe. Ngibanjiwe. Mohamba nengane na 2 years, hamba nayo edrobheni, phithizela kulehlanu. Phithizela ku imoto siyaphithizela. Ibamba wena noma ubamba yona. Methu Jeremiah wangiyeka Jehova ngayengeka. I conviction of the mind. Waba namandla kunami wangehlula. Manje bese kufika abantu bathi kuJeremiah asimyenge. Sebefike late seyengiwe. Ivumelele into kuyenge. Ikuthwebule. Ikwehlu. Ukuze umzali mayethi sesishaye sasahluleka lengane nalomfana abahlukana. Yehlulwe umfana ngeke nikwazi umehlula umuntu osehluliwe. Vuma uNkulunkulu umuntu omusha zikhona into zikukhalela wehlula uJehova bengifisa ukuzenza kodwa ngehlulekile. Futhi awuzohlala ngoba ukholwa kakhulu kunabanye. Uzohlaliswa ukuthi uthembekile lo othembisayo. Songena endabeni esidlo. Ake ngibone izandla zabantu ebebengekho phezulu ngesikhathi sikhumbula inkosi. Izandla just phamsana. Asikhontifunisi ukuyilungisa. Phamsana ngesabi ungasho ukuthi ha bazothina abantu no khonto engiyilungisayo. Musu phamsana nje musu ukuthi no angizokushaya angizoshumayela ngawe. Izandla futhi ziphezulu. You are the majority. Kusho ukuthi khonto enzekalayo la eCKC.
bese plana ukuthi enkonzweni esidlo kuzodla bangazange badle. Cisho senzela laba esicabanga ukuthi bona badlanga bebengekho. Sase senza into encane. Manje engathi isifaka kunjalo manidla lesinkwa niphuza lesitsha. Nimebese. Ukuthi budlile phezulu. Phinde udle nala futhi. Oh my God. Oh what about amen kulonto? Hayi sobaphelezela abantwana bakaNkulunkulu. Bengithi angilungise lo ndawana. Ngiyacabanga ukuthi baba yonke into izokwazi usikhava sonke. Athi namakhanda avuma boba nongisho baba laba kade behlele isile. Right, siyabonga. Awusifundele baba ngobese la kade sifunda khona ekseni. Angizothatha isikhathi eside kakhulu bazalwane ngezi. Obana bathi kulamazwi nje aseke akhulumeka ikhonto engiyizwile engisizayo. Yeah. Engakafundi. Kunengxenye babucele ungacabanga ukuthi wena wayidwena la endlini cha kuyangezenzekela nje lesingizo. Yeah. Kunento esiyenze yakhuni to receive from God. Yenziwe uthini? Ngengqondo. Yona ibukhuni emehlweni kodwa ibukhuni kuJehova. Ukuthola isixazululo sayo noma ukulungiselelwa yona ibe ibukeka impossible ukuthi ingalungiseka. Unezwa bazalwane? Noma ingasafikanga kwi impossibility isinto nje ebukhuni ukuthi ingenzeka. Iphuthe esilenzayo. Ngicela nje lento nilalele kahle ngoba nje uMongcwele bese ngithi siyafunda ukuthi uMongcwele kahleke awuyikhulumi ngani le. Lalelani very carefully. Ngoba akekho uphuma discharge lento uzosho. Sine tendency yokuthi into ebukeka akasho uNkulunkulu masila emhlabeni azizofika izinto ziningi inhlupheko zolungile. Yisho ziningi inhlupheko zolungileyo. Yaziningi. Kodwa ingozi yakho ukuphelela kulonto. Uphelele kuziningi inhlupheko zolungileyo. Usuyema la. Kanti uNkulunkulu amile uyadlula. Ebesethi kodwa uNkulunkulu uyamkhulula. Ingozi futhi mawuzothi uNkulunkulu uyamkhulula ungabusaqhubeka. Ngoba ukuzo zonke wenza ukuthi noma ziningi zifane nengekho. Ngoba zizohamba zonke. Nishayela ukuthi izandla niyenze njani niyavuma noma excitement. Lezandla zeni zithi amen. Okay. Kusho ukuthi iyangena ke manje shoda. Akekho ngivumeleni ngisho noma ngathi ngabe ngathi ukhona akekho still ola endlini ongenazi izinto ezimbheke emehlweni njengoGoliath. Othi ngikhulume ngala khona lapho ucele ngakhona othi ngikhulume. Ngithi kuyicamp kababucele ngithi akekho la endlini othi akana Goliath ombuke emehlweni. But ngivumele ngibonge uNkulunkulu ngawe ukuthi noma uGoliath benjalo uzile ukuzokhonza uNkulunkulu.
ngesikhathi besihola abantwana bethu ngengoma khala nogubhu sonke besenze njani shaya ngathi asimnakile uGoliath noma ngathi icula sobonana emva kwenkolo Mhlawumbe awazi usuku ezenzani lezandla ziyachitha yonke into njengama Now, mistake nazo la ikhona bamngobese esiyenzayo. Sibuka izinto ezingama challenges of life. Sibuke ngamehlo ama spies awu10. Sibuke ngo size, nge quantity, singazibuki nge quality. Ungayithenga into enhle emehlweni kanti it's of the poor quality. Mawusuthi uyayiwasha iphuma lo nalo naleyo lokuzana kuthiwa naleyo khala ishintsha ama colors kodwa ngesikhathi soyithenga engezifakwe igama nelabel olihloniphayo ithi Louis Vuitton kanti ifakiwe nje namathiseliwe lento akuyona uLouis Vuitton uzobona mase kuhlangana nezinto ezinzima iyehluleka ubuzazibuza ukuthi onjani lo Louis Vuitton ubukeka umuhle engathi uyiquality kanti ngokwe quantity uphu nayizwe into ngisho yeah so bahambe laba bawu10 beyohlola izwe babona izwe lilihle balivuma bahamba ngamehlo phela base bebuka oGoliath babuka abantu abahlala kulelizwe basababuka ngamehlo njalo abababuka ngamehlo efaith base bebona ukuthi izwe elethu siyalivuma I mean lihle njengoba uNkulunkulu eshilo baphinde bathatha okunye ukusho bezingxikimbela zamadoda zabatshela ukuthi anizi la anizungena kulelizwe kunezinto ezikhuluma zikubuka emehlweni zithi ngeke uyithole noma ungakholwa uthandaze ngeke uyithole lento oyifunayo inkinga yona ikhulume nawe Ijabona umeli lokade uexiza uyabona ukuthi uyehlulela angidlali phela mina nginyakazo naba ameli noma ungacela uba amahla abakuthandazela uyothandazaza xebhu umlomo angiyakazi wonke umuntu ola endlini unoGoliath wakhe ungaba uGoliath ofinancial ungaba uGoliath osocial o moral ngoba lonke uhlobo emotional Goliath Uphuma enkonzweni ujabule uyazi ukuthi konke ezohlala nazo ezokushaya emotional now soqala nini kubuka izinto ezibukeka zingama possibilities ezilabelwe uSathane as something that you cannot be solved soqala nini kuyibuka ngamehlo kaJoshua noCaleb ngesikhathi bethi abawu10 ngeke silungu ungena lelizwe noMkhulunkulu besithembisile banyathela phansi ukusho ukaNkulunkulu ngezwe nokuthi unizohlana nezizwe ezinkulu nezinamandla kunani kodwa ningesabi mina Jehova ngizohamba phambi kwenu njengomlilo oqothulayo manje siyahlupheka ngokuthatha inkinga nikhona abazalwane sibhekise nathi engabe sibhekisa nomlilo oqothulayo sipersonify yonke into ibe yethu nenhlupheko ezethu kanti ufuna zibe ezakhe yabona imvuma igula nje nomgulelwa inja nomgulelwa into oyifuyile igulela wena akuyona ezozama kuyofuna udokotela wena manje sizimvu zedlelo lakhe selusiwe uJehova noma sihambe esigodini sethu zilokafa siphumela ngale uzusho nokusho uthi mina ngangakubona okwamehlo kuthiwa okwathi ishona lezi zinto enhlane nizisho ngifuna ngimini ke sifundisane ngelanguage yabakholwa ilanguage yalapho uzelwe khona uzelwe uNkulunkulu ufuna ukukhulumisa ukaNkulunkulu ubiza izinto ezingekho njengento ekhona uNkulunkulu uAbraham wayenjalo ukhulume njengoyihlo
umvumela umoya ongcwele akufundisa ulimi lala uzelwe khona kabusha. Umvumela umoya ongcwele akunika i-attitude. Lelithi iBhayibheli mawubeka lo mqondo uKristu kusho your mindset, your attitude, the way you think. Musucabanga njengabantu base ngasho igama lendawo la iduzane. Musucabanga nje umuntu la wena uyiambassador la emhlabeni. Awuyena wala usezweni kodwa uyena owezwe. Nama standards akho ahlukile. You cannot be conformed to the standards of this world. Because your citizenship is in heaven. Kufuneka umuntu olalele enxoxa, kuxoxa indlalifa zezulu kanye noKristu, kuxoxa ingcikimbela, ingcima amchaqa. Amakhosi nabapriest into ezithi mayikhuluma uthi uzongathi ama aliens abakuphi lapha basuka from another world. Ngoba manje masithi siyazama nje into zasemhlabeni kuze ngiba umfazi i-conversation kuze ngiba umfazi. Nami ngiyezwa nje in my spirit ukuthi umoya ongcwele kunezinto akufanele ayihlakule kimi. Ungakulinge ume ekubeni umfundi. Keep on being a disciple. Keep on learning, keep on eating. Noma ungana 85 years makudliwa uyadla nawo. Awusho ukuthi kade ngangidla abantwana bami phakalana abanye. Ulamba wena kuqala. Idemand yokuthi uyaphila. Mawusufila uyidemand iplate. See? Idemand yokuthi uKristu uyaphila iyona ekwenza ufuna izwi, ufuna ukudliswa, ukhumbula ukuya enkonzweni, ukhokhe imali zakho, ubashiya abantu boshani bona nisala nineke washingi. Uyabona? Udonswa into engaphakathi, ifuna into elaphana uyayibona lento ngisho? Yes. Ngoba sesiye eGoli umphako nje uhamba endleleni. Nani ngicela uthi 5 liter webuyisi eGoli manje bancela kancane sibancelisana kanti basanda kuzalwa. Uthandaza kanjani kanti? Ngimzwile bakhumalo ethi sithandazela ukuthi nihlale la ngoyi Nkosi yami. Nathi siyanithanda bazalwane kodwa manje hey sizele. Ya sizele manje. Besenziwa izinto ezingeke zilunge singekho. Okube i-advantage nakunina ukuthi nibusiseke ngepresence yethu. Ngibhlungu mama Hlaba ngoba kuthiwa bazalwane ke siyakhonza ngolesibili inkonzo yomkhuleko sesoze sikhonze ngomgqibelo enkonzweni yomthandazo then sikhonze ngeso. Sekuthulekile manje ukuthi senzani ngolesithathu. Sekuthulekile manje ukuthi lento esiyitholayo siyabatshela yini abantu sithembekile yini ukuthi sidlule sila kwabanye. Zama holiday lezi insuku uJesu ebuya. Ngoba zonke lezi inkolo ezinye ezidayisela abantu zisebenza into ongakazuyibone alikhe lamahala. Sigijima njengentulo thina sigijima njengonywaba thina siphethe imessage ekuyiyona yona. Sihamba kancane sishaya ngo-go slow. Laba batha le ntulo ethi abantu abafuna khona inganekwane ezinemini eziyiparable. Yabo inkolo lezi ezikhona la eminyango ezinye sezidlile itheku because kade silalele nje ngiyaxolisa ukisho masibuya siza ngala kwabona ukuthi kwesikhathi ukuthi bathandaze laba abamaSulumane kuneyibhika la phezulu ememeza ngempela futhi siqala ngo5 ukumemeza ekseni ayikho complain obana bathi basibangela umsindo abakabekho ake sifake ke thina sibonke kuzoba njani ngoba indaba isegameni kaJesu. So nalo go slow uyabona kuyaliwa uzithole nje phela inyanga ungazange utshele umuntu ngoJesu. Ebhezi Satan esponsorisha ngisho into ewrong uthola ukuthi uyibuka mahala kunefilm oyibuka izingane zakho zibuka ifilm ebhedayo free bakhona abayikhokhelayo ayikho into yamahala noma uthi uvula iselfone ama smartphones esiwanika izingane aveza izinto ezibhlungu
adlwengula ingqondo zengane ziyadlwenguleka. Awuyikhokheli uyithola mahala lonto ingena kuwena mahala. Why? Kunama millionaires ama devil worshippers akhokhela i-propagation yalo message ukuthi ayihambe emhlabeni as far as it is possible. Bathengwa amasotsha ukuthi akhulume ukuthi uJesu untshontshiwe. Iyafandwa into engenamini ngebulala isizwe. Bese kuthi le ephethe ukuphila kwezwe, philo kuphakade kube nzima bancengwa bazalwane ake sizame noma ake sihlanganise bazalwane kube nzima ngoba usathana uqala kula kuwena. Uyazi ngeke ayivimbe iharvest. So kufanele avimbe imbewu ukuthi itshaleke. Esikhoneni uyitshale uyidle kwakho, uyidle ngokuthengela ingane ama ships, kusho ukuthi uyithengela ingane ngemali yokuntshontsha. Ebekufanele iservice i-altar, olthandazayo njalo. Manje uthandaze i-altar elingasevisiwe. Uthandaza e-altar elicweba amehlo. Liyaserviswa i-altar. Tshela makhelwane liyaserviswa i-altar ngenitshela. Ngisho isihlahla mawufuna sikuthelele njalo uyasipruna, ziningi into ozenzayo, kunenkonzo oyenzayo. Alikho i-altar elingaserviswa. I-altar lesizulwini lithi kuze ngikhiphe ukuphila okuphakade ngikhiphe intethelelo yezono ngidinga igazi lika Jesu. I-altar yasezulwini was serviced by the blood of Jesus. And Jesus being a gift from God, the best that the Father has was given to that altar. Ukuze phuma verdict that we are forgiven. Our sins are forgiven. Hayi ngoba uNkulunkulu engasithandi kodwa ijustice yasezulwini idemanda isacrifice. And naye ama attributes akhe amdinga judge before abe ngubaba kithini. Kufuneke abe faithful kuma attributes akhe okuzonda isono ngokuthi asigwebe isono, asijezise isono, angacompromise. And then ebeseza a solution at the same time as the Father, not as a judge this time. Basically, for God, His love now. For God, so He has been a consuming fire. Kubantu abangakholwa nabangayamkeli i-offer. And that fire will be there forever. Ekhala ngoba udecide uyikhokhela yena. Esikhoneni akhokhela uJesu ngegazi lakhe. Wa refuser i-offer ye-salvation through Christ. Kwase kuthiwa ke isigwebo ke sizokhokhelwa wena ngokuthi ube semlilweni forever. Angiqedelele into yami. Lento ingqondo yethu efuna ukuyenza nzima. uJesu uyenze yalula. Ukuze lapha kuyena izinto ezinzima kuwe zibe lula kuye. Manje wena themba yena amehlo akho abe kumqala uzohambe phezulu kwamanzi phela into enzima uhamba phezulu kwamanzi. Bheka uJesu wena ungasusa amehlo. Khona uzokwenza into enzima kodwa uyenze kalula. Wane lo susa amehlo wabheka amanzi namanzi akhumbula ukuthi umuntu phela lo uhamba phezulu kwethu. Kodwa ngesikhathi ebheka uJesu amanzi ayezwa ngathi uJesu use-2. Yabo? uJesu ufuneka abe 2 ngawe. Ukuze phela makuthiwa akusaphili wena uKristu ophilayo kusho ukuthi uJesu use-2 ngawe. Ngesikhathi uxolela umuntu ungacama uxolela wena lo ya Jesu sesiphambanweni ula kuwe manje uyena lo oxolela lo muntu. Uyena not wena. Wena ukuthiwe wenziwe ukulunga ungakwazi ukulunga ngoba yena enziwe isono engakaze asenze isono. Manje ngeke enziwe isono engakaze asenze isono kanti uNkulunkulu omenza isono engasazi isono uzohluleka ukwenza wena ukulunga ungakwazi ukulunga. Uyezwa kecela. Uyathandaza ngombono ngathi uyangikhulekela. Mina ngathi uya intercede angazi ukuthi enza kahle ma intercede my son. Siyawadinga ama intercessions mangabe shumela.
mntanameni la. Now ungamangali uma uNkulunkulu ethatha iginsa elenza umshumayeli. Ngoba uqale ngoKristu holy, the holiest of them all, wamenza isono. Manje uthatha isikebereshe oRahabi ubenza ugogo kaJesu. uRahabi isifebe obedayise kushintshana amadoda, wahlana namadoda ahamba noNkulunkulu, wamkela uNkulunkulu wakhona. Waze wakhipha intambo ebovu emele igazi likaJesu. Wavele washadela endlini yakwaJuda. Kade etayisa ngomzimba izolo. Ngoba iplan kaNkulunkulu ngaye engakazalwa ibithi izogcina la. Ngicela ungathi uyayihleba lento kumakhelwane. Sisentweni makhelwane ungadideki. Iyo ke le besifuna. Sikuyo ke le. Uyayibona ke le ile besifuna. Sihambe sibhayiza singena yonke indawo. Besifuna le umthetho wethu nansi. Kuthi khaxa kuyalingana usize. Isho utshelwa umuntu ona 59 years ehamba kuyo. Ingenza kube musha iminyaka ihambe yodwa ngithi hambani sobonana phambili. My God. Bheka uGoliath wakho ngamehlo kaDavid. Ungambheki ngamehlo kaSaul. Uzoloku uncomana noGoliath. Iqhawe leli waqala ukulwa kwasebusheni bakhe. uDavid ubhizi ngala uthi uNkulunkulu wangikhulula ebheleni ngumfanyana omncane wangikhulula ebhubesini nakulo mfilisto ngasokile. Siyabadinga abantu abazobuka inkinga zabo ngamehlo kaDavid. Ngelibona abathi noma inkinga yemoto noma inkinga yani noma inkinga yokuthi indlu izothathwa ngifuna ibheke uJehova ngibuka ngamehlo kaJehova ngize egameni leka Jehova kwena njoba uzuphethe nje umthetho uphethe amaphepha ukuthi kuphelile ngami izinto ziyadliwa senze njani mina ngikubheka ngegama lika Jehova ubona bathi igama lingaphezulu kwamagama onke. Noma ngakubheka kanje icancer ibuke ngamehlo anenkazimulo ishe kubenzeke spiritual chemotherapy. Ngithi uyibuke ke anointing kwenzeke spiritual chemotherapy. Kwenzeke spiritual engenama side effects. Evele iqondana nama cancer cells iwahle wonke because my God is a consuming fire. Ngizoyiphinda lento ngangayisho. Ungakulinge mawucela especially mawucela into. Khona ukufuna uNkulunkulu. Izinto uyayicela uNkulunkulu uyamfuna. Ungaphambanisi. Tshela makhelwane into siyazicela. Yeah. Asifuni izinto kodwa abezizwe lokho ukufunisisa lezo zinto. uNkulunkulu kuthiwa uyazi ukuthi siyakudinga lokho. Now, lalelani. Ithani siyalalela. Yenza njani? Mawucela into uNkulunkulu. Musukusho ukuthi ngiyilindile. Into masicela wayilindwe iyamkelwa. Uthi uJesu noma yini enicelayo kholwani ukuthi niyamkele nizoba nayo. Akusho ukuthi ilindeni ukuthi uNkulunkulu uyokuphendula nini. Uzomlinda kanti kade akuphendula ngosuku lokuqala njengoDaniel. Lo 21 days uzile nje awusazileli ukuthi uNkulunkulu akunike. Usuzilele ukuthi idabula umkhathi lento izofika kuwena. Usudabula umkhathi. Yona ireleasewe esandleni kaJehova ngosuku lokuqala uthandaza. Manje kuba khona vele izinto ezingekho kwi divine delay ezihambe zihitsheka isitha silwa nokuthi singafiki kuwe. Umsebenzi wakho wena manje umuntu uzokuguide. Athi no ungabusacela manje dabula umkhathi.
lento yakho ngathi ibanjwe lapha emkhathini kunendawo la ibambeke khona dabula umkhathi noma uzile ukudla uzilela ukudabula umkhathi ungazileli ukuthi uNkulunkulu akunike izilele ukuthi ifike ungathandazeli ungalindi entweni oyicelile ulindele ukuthi uNkulunkulu akunike ilindele ukuthi manifest inkukhu ichwane ilizala ngosuku lokuqala izala iqanda angiphinde futhi inkukhu izala ichwane layo ngosuku lokuqala izala iqanda bese ingabi saba sesimweni sokulinda ukuthi mina ngiyobathola nini amachwane ngoba isiwathole kodwa ayisimo seqanda manje into ezoyenza izokwenza njani izohlala iya understand lento yokuhlala ekuhlaleni kwayo kuyenzeka ukuthi uyithole seyizila ingahle zidle ezinye imini yonke yona lokhu ihleli nje uzobe uyizwele ifudumeza into esiyitholile uAbraham was very good ekufudumezeni isithembiso sikaNkulunkulu sokuthi ingane zakhe zingangenkanyezi asizi ukuthi wayeyicela sithi wayifukamela ngokubonga enika uNkulunkulu udumo ekholekile lokho akuthembisile unamandla okwenza yezwa mathitheni ungabusayilindi into oyicelile ifukamele ichamisele iphume linda manifestation yayo ungalindi yona ngesikhathi lokhu ulindile uNkulunkulu nginethemba no ithemba lisebenzi la mase kwamkela ifaith ithemba liza nesithembiso once lihlangane nenhliziyo kuphuma ifaith faith is the substance of things hoped for yabo musu ukuthi ngilinde ukusindiswa komfana ngisalindile no mamkele sindisiwe angithi verse lithi kholwa uyo alisho ukuthi ithemba lithi kholwa musukukholwa musukuthemba la kufanele ukukholwe khona abezwa ishoni musukuthemba la kufanele ukukholwe khona themba ukuze ukholwe ishoni kukhona ithemba elifika nokholo eshona sonke khona ithemba lona liza ngesithembiso liyithemba ngoba ethembekile othembisayo uyamethemba umuntu ongamtrust cha ngiyabuza uyamethemba umuntu ongamtrust ukwethemba is to have hope expect ukutrusta is to lean depend ya ukuthi ngeke akuphoxe inhliziyo yakhe yonke iphelele kuye mayeshilo injalo ke lento ayishilo umuntu othi mayeshinto angashintshi he is not a man to repent nor a son of man he is not a man to lie nor a son of man to repent mayithi ngemvimbo yakhe siphilisiwe lonto ayivusa ithemba kungasekho themba nje kwaAbraham mayifika enhlizweni ivusa ifaith once ifaith ibe khona kuba khona ihope futhi ngitheni kuba khona kukhona ithemba lokuthi khona ongithembisile bese lelo themba lidala ifaith bese ifaith iba isubstance yezinto engizethembayo ukwethemba izinto kusho ukulindela uba expectant wangiphoxa kade sengithembile wangiphoxa ke mzalwane kade ngikwethemba kangaka trust ngoba ungenze ngashintsha ngeschedule sami ngoba ngithembe lento obungithembise yona manje sinonqo wendoda ethembisa yenza nazi ingane zikaAbraham sigcwele wonke umhlaba ngithi ya yonke indawo la zikhona futhi zirich ngoba sibamba isibusiso sikayise everywhere ngokuhlangana neJuda noma lisendaweni a foreign land ngeke uhlangane nalo bobuza kuJoseph yokutshela God made me to be prosperous in the land of my affliction and he was promoted there engokufika waba prime minister of the country
Manje ngikhuluma nama-spiritual Israel through Christ Jesus. Ngikhuluma namaJuda la ngoba nizelwe ingonyama umndeni kaJuda. Ngicela ubingelele makhelwane. Kunjani Juda? Not to Judas Iscariot. No, ngicela ungangeni lapha. Obana bathi siyadla. Obana bathi into zami ngizosifukama ngoba sengizamukele njengento ezikhona. Zize ichamisele. Ngizobonga uNkulunkulu ngendlela yokungathi vele sengiyamukele physical kanti iseyiqanda. Inkukhu iphuma konje. Iqanda bese liphuma phela. Inkukhu bisiphuma ku. Iqanda liphume. Lo ndingeze yenza umbuzo ukuthi ubani wavela qala iqanda nenkukhu. Uyabezwa abangalifundi iBhayibheli bathi iqanda. Uyabezwa abalifundi iBhayibheli la. uNkulunkulu wadala nenyoni zani azange adala amaqanda aso. Wayesethi ke nini enizokhiqiza amaqanda zalalani nandi esho kuzona yilwane. So laba bathi kwavela iqanda kuqala boba check ukuthi balifunda iBhayibheli. Glory to Jesus. Lendle se verelem sibe nayo ingakabikho. Wa confirm uNkulunkulu umprofeti uBoy from Eastern Cape. Wathi mahlaba ungawadisheki izokhokhela uJehova la. Sayamukela in a picture. Sayamukela in the spirit. Sakhulelwa yona in the spiritual womb. Yazalwa within a year. Yashiya singena esikweletu. Angazi la endlini. Lento ikhulunywe ukhona. Manje ilife yabantu abala endlini nabasilalele over the what you call over the air. Their lives zizohambisana nonyaka wenkosi 2025. Yeah, no, I'm serious. I'm being prophetic now. Uma ngabe lento ilalele in a meaning kuwena, you will see what will happen to you. Ngicela ukukhumbuza musu kuyilinda into eyicelile yenze njani yamkele ubusulinda ukubonakala kwayo yamkele ukuthi ingane zakho zisenziwe nje zingakezi la ubusuzithwebilwa ngefaith ashonso uyithwebule ngefaith awoni kuNkulunkulu awuhlangi kuNkulunkulu mawuthi ngibingelela abantwana bakaNkulunkulu bonke ngibingelela nomnyeni wami engihamba naye baqala ze bathi Nkosi yami Thomas bathi abasazi isibusiso sokukholwa ungaboni bafuna ubona qala bengakholwa kanti kuthiwa kholwa khona uzobona because lendoda is substance of faith. Faith is the substance of things hoped for. Substance, you hope for that substance. And that faith, that substance has taken the embodiment of faith. Faith is like money. Uma unemali unesinkwa, singekho. Ngoba lesinkwa soba khona ngale mali. So uma une currency yasezulwini, i-faith for your husband, so uyakhonza vele naye engakezi. Uthi kwenziwa yini kuthiwa sibonge singakaboni. Siqale nje kwaAbrahama simnika udumo uNkulunkulu singasibuki isizalo sikaSara esifile nomzimba wethu 100 years. Singayibuki evidence yasemhlabeni. Sibambe ukuthi uNkulunkulu utheni.
bese siyamdumisa in advance. See, fully persuaded that what God has promised, He's well able to perform. I-ability yakhe ibonakale ngokuthi kuzalo Isaac ezalwa umuntu owazalwa eyinyumba waphinde wakhula wazoba u-90 engenamntwana ebese ethi uNkulunkulu now she is ready for my performance now. She is ready. Lesi sibelethe singenanzalo ngizosenza sibe nenzalo at the age of 90. And uzoba nepower yokukhulelwa for 9 months. Next year I'm going umntwana. Next year this time you'll be having a son. Akusho umlomo ongakhuluma amanga madoda. Ya kushintsha ibeletho zibe zintsha ngoba usekhulumile. Noma engasho ukuthi sibeletho oshintsha, mayithi nje uyabeletha nesibeletho sesikafuneka sihamba kanjani. Yeah. Sekufanele manje sibeletho reverse singabe sibeletho somuntu esifazane ono 90 sibe sibeletho somuntu esifazane ona 16. Singayilimita zonke ezinye izinto, never limit God omkhonzayo. I say never do that. The worst thing that you can do for your life as a Christian ungawabona amandla nenkazimulo kaNkulunkulu is to limit God. The Bible says they limited the Holy One of Israel. How will He supply? Is there anything too hard for God? I say, is there anything too hard for God? There's no load shedding what comes because He's faithful. His word never fails. Mighty, let there be light. If fuel yokuvuta kwelanga izwe lakhuluma eqaleni. Ufuna uba nezinto ungenazo? Ngithi ufuna uba nezinto ungenazo? Iba nomnikazi wezinto. Ngithi ufuna uba nezinto ubungenazo? Ukhulumisa komuntu onazo ngoba unomnikazi wezinto. Awukwazi ukuthi how can I get that thing unomnikazi wento zonke. Uma kubiza ukuthi ayidale angayidala manje because He's the same yesterday, today and forever. Angayidala manje. Angamove izulu nomhlaba ukuze supply wena. Makufuneka umhlaba uthi ukuhlehla kancane ukuze provide wena, uzohlehlisa umhlaba provide wena. Umangcwele kwangitshela into njalo wecela. What did you know uma uzalwa izinto zakho uzozithola empilweni ziya encode ngawe. uNkulunkulu ezulwini. Ingakho ethi ngake kubumbi ngakwazi ngakwenza uprofeti. Sekwaqedwa. Nendlo uzohlala kuyo. Nalo CKC wafakwa kimi ngingekho ngakazalwa, ngakaziwa, ngakazazi. Ngakakubumbi ngakwazi. Ungacama ukuthi wazi mina ngegama nani. Wazi yonke into ngami. Ngakwazi ngazi neCKC kuwena. Ngayibona iCKC kwafika isikhathi ngathi phuma. Qala kusho mina. Khona ingeze uphela lento ngoba kusho wena izophela endleleni. Izoqedwa iCovid iphele. So that is why sifundiswa ukuthi singadepend ebantwini ngoba lakho umzalwane sengiyamazi ukuthi uyimillionaire nami ngiyoyingcengela kuyena. No, I'm not that type Nkosi yami ngisizeni mongcwele. No, not like that. You have everything through Christ Jesus because He's all in all. All. If you're hungry, He's the bread of life. Hallelujah. If you're in darkness, He's the light of the world. He's whatever you need at that time. Jehovah. We have the word Jehovah abbreviated in the name Jesus. Tell Makelwan, wazaweza ngesikhathi is right. Your coming in here will never be the same and you're going out. Awuzibongela uyishayile izandla udumise uNkulunkulu.
umama Hlaba wayisibiza ngabazalwane singakazi niksi ngendaba yokusindisa. Oh, great evangelist. Yabo asibize nge-destiny. Uzombiza igama ukuthi uJesu ngoba uzosindisa konke azoyenza kodwa igama limqale manje ngiqale ngegama. Musuthi lesiphuphu kulento engezwe umqamba igama ongeke uyithanda idestiny yalo. Fana noJakobe okwathi mangabe ukuzalwa uBenjamin Joni umkakhe awunangiphoxa animazi umka Jakobe uRahel. Now lalela uma ngabe ezikhulelwa ngoba ubehleli phezulu kwezithixo ngale portal ngale gate lokufika kwendodana wahlala ngezinqe phezulu kwezithixo zikayise. uJakobe engazi wathi lo yeziyotholala kuye akwafe nokufa. Mayesebeletha wavela wopha kakhulu yithixo hamba ehlala noma ikuphi kanti uhleli noBenjamin. Mawukhulele izinto zezulu musu hamba uhlala noma ikuphi. Ngenxa engakafi wakhuluma wamqamba igama ukuthi uBenoni ashonso keBenoni. Igama leBenoni uBen means son, Benon non means pain, son of my pains. Indlela engibelethe ngayo musu kubiza ingane yakho ngesigameko. Mhlambe yaphiko uyise njengenye sasibhabhatisa emtubatuba mangimbuza igama uTubani uthi uhlupho uyise ngathi egameni kaJesu Kristu uhlupho uyise ngiyakubhabhathisa egameni kaJesu ngenzela ukuthi igama likahlupho uyise liphele manje lisale emanzini. Okay. Kodwa musuqamba ingane ngesigameko esingesihle mqambe ngedestiny la ufuna yekho. Wasethi uJakobe anginangani mina ezoba uBenoni for the rest of his life. uBenjamin, which means son of my right hand, son of my strength. Jesus Christ is our Benjamin. He is seated at the right hand of the Father. Ngokumqamba lelo gama kwaphuma uPaulos abaapostoli abakhulu bayinzalo kaBenjamin. Hamba naye injalo kaBenjamin uzayibona ukuthi ukushintsha kwegama kwashintsha something kuma genealogies. Shintsha igama uzoshintsha negama lebhizinisi. Iqamba igama business yakho eli prophetic. Ubusuku liqamba igama uthi this is the day that the Lord, this is a blessed day, this is the day, hallelujah, of breakthroughs. Umuntu uzokunika uthi yithini because you pray as the Spirit gives you utterance. Noma uthenga into ozoyiqoka before uyigqoke ibize ngegama. It is for the glory, Lord, as I'm going to put this on. Izandla uma ngabe ibithungwa izandla zama-devil worshippers, I sanctify it by the blood of Jesus. Lithi iBhayibheli ngisho ukudla esikudlayo ngoba manje kudlula ezandleni eziningi. Lithi iBhayibheli sikudle ngokubonga. Sibonge ukuze kushabalale yonke into engekho right kulokudla. Ake simele ngenyawo yonke lento moyingcele beyikhuluma simele ngenyawo. Ngicela nisho lamazwi emva kwami. Umoya uMaria esezwile elokugcina lithi for nothing is impossible. uNkulunkulu wenza ireference ngoMaria ukuthi uzokhulelwa ubuza imibuzo uMaria uyaphendulwa. Ekugcineni amazwi athi bheka uMartha ebudaleli bakhe obaze ukuthi uyinyumba namhlanje inyanga yakhe ka6. For with God nothing is impossible. Nami ngisho njalo kinina yonke lenkulumo esengiyikhulumile ephendula imibuzo yenu boMaria enifumene ifavor. Ngoba noma ungayifumana ifavor mawungayihlaba ngihlangabeze ngefaith ayizokusebenzela.
Kufuneka ubenze isivumo phambi kaNkulunkulu omi nge-messenger phambi kwakho. I'm an angel that God has raised to stand before you and release the message to you. Because you have found favor in the sight of God. Iyo le kudonse weza la. Abanye babhizi baphuza utshwala wena ulanga ngoba you have found, and the favor has found you. Jesus. There is an acceleration in heaven. Izinto they moving faster than years before. Ezinye zimuvwa hayi ukuthi phela ngiyathandaza kodwa ngithandaza phezulu kwama saints athandaze azahambe emhlabeni ngayibona ngayenzeka lento kanti igcinelwe mina ukuthi mase kuvele mina igeneration yokugcina zenzeke lezi zinto engathi bengiyithandazela kanti ezinye zingangiyithandazelwa. Ngicela uyibambe ngokukholwa uzibambe nezimpendulo zabathandaza abashona bengayibonanga into akade beyithanda bakholwa baze bafa bekholwa. iBhayibheli lisho njalo, glory to Jesus. Zange bangabaze ukuthi sebeyafa ayikenzeki lento abakholwa yiyo, yayigcinelwe thina babekholelwa thina, kukholwe bona kwamkela thina. Kuzabala zoMandela kwa enjoya igeneration ezale from 1994 ya enjoya izinto engazange strugglishe yona. Ayazani eRobben Island nathi asazani isiphambano sisazi ngekuba sibe represented uJesu abe substitute yethu asiyele engathi kuyethina. Othasala rabash. Phew. Mayinqoba uSathane siyamnqoba uSathane ngaye. Yonke into ayenze semhlabeni egqoka umzimba womuntu yenziwa yithi ngoJesu. Ishon lamazwi njengoMaria niwaphinda amazwi asho Maria lithi iBhayibheli says uMaria wathi ngiyincekukazi yenkosi. Mawuyinceke uzothi ngiyinceku yenkosi uzoya ngokwegender ngoba there was gender involved la ngoba sihlukile sihlisa. Mawithi ngiyincekukazi ngongowe yenkosi, ngiyincekukazi yenkosi noma uthi ngiyinceku yenkosi. Asiphinde futhi ngiyincekazi yenkosi. Meaning I don't own me, you own me. You are the one who owns me. I belong to you. Ngiyincekazi yenkosi angeno wami. Kusho ukuthi whatever God is going to provide, He's going to provide Himself. He is going to provide. God, uAbraham usho njalo, what God will provide Himself. The lamb. Whenever God is providing you, He is providing Himself because it is all to the glory of His name. Glory to Jesus. Ngiyinceku yenkosi ishona. Qhubekani ke ningilandele. Makwenzeke kimi njengokusho kwezwi. And then you have triggered a process. Yazo zonke lezi zinto ebeshiwe ingilosi Maria. Uzoba pregnant without a man. Your pregnancy is going to be supernatural. Right now you are pregnant of breakthroughs. You are pregnant of things that you desire the most. Father, we thank you for a miracle that is taking place. We are thankful of the pregnancy, conception that is taking place. It's a spiritual, dynamic, divine conception. There's no man, hallelujah, that is involved. You are the only one involved. With men, this is impossible. With God, all things are possible. That's what you say, Lord. Hallelujah. You're making a reference of Martha, that Martha has experienced a promise, a miraculous promise. It is manifesting itself. There's a change of the shape of the body because of the pregnancy. Glory to Jesus. There's going to be a change of lifestyle. There's going to be a change of thinking. There's going to be a change of language. There's going to be change of prayer life. There's going to be change of everything because soon and very soon that thing is going to be born. That thing is going to manifest itself, but it's taking
taking a shape, a new shape. It's a new shape. There's transformation. There's the new form. You are taking a new form because there's pregnancy that is taking place. The process of gestation is taking place right now. Glory to Jesus. You are a man. You are a woman that has found favor in the sight of God. Some are pregnant of billions. Some are pregnant of millions. Some are pregnant of righteousness. Hallelujah. That cannot be changed. Holiness is what you're pregnant of. That holy thing that is in you, that thing that belongs to God, that is in you, is growing now. Is growing now. Thank you for that amen of yours. Thank you for that amen of yours. And God says, let's put our hands together and give him all the glory. You can be seated in his presence. You can sit. This time you're not even expecting a miracle. You are experiencing a miracle right now. It's a process that is going on. Singene enkonzweni esidlo ngeke safunda wonke amavesi bangobese ngizosho nje ngomlomo ukuthi uJesu Kristu ngosuku ayezobethelwa ngawo waqoqa abafundi bakhe kwadliwa isapha kule sapha kwaphuma ngesapha bebedla nje ngenjwayelo bedla kwase esinkweni abazidlayo kwakhona esihleshulwayo sabekwe eceleni ngoba kuzokhulunywa phezulu kwaso lento esithengela ezila zisinkwa nesiphuzo esisithenga ko-checkers kobani kodwa once sibuyiselwe eceleni kukhulunywe phezulu kwaso sesiyashintsha ngeke usasidla noma kanjani. Now abantu abanelungelo etafuleni nje phezulu kunesiphambano nesitafula esiphambanweni sihlanjulula izono zethu siqala khona bese silungela ungena etafuleni lenkosi. There's the blood from the cross and there's the blood at the table of the Lord. Lithi iBhayibheli malixwayisa icala ukuqonda direct etafuleni lenkosi ungavayanga esiphambanweni. Igazi lasesiphambanweni is the same naleli gazi eliset kwi table of the Lord. Umpompi ukhipha amanzi afanayo, amanzi okugeza namanzi okuphuza. Amanzi okugeza asendishini, amanzi okuphuza aseglasini. Indishi nansi yalaphana mhlambe ebathroom, iglass nansi etafuleni. So asize etafuleni singadlulanga endishini. Ngoba amanzi asendishini noma aphuma ku same tap amanzi akona amanzi okuphuza. Ungamangala nje ukubone ngiphethe indishi ngiphuza. Kade kwashela kuyona sengithi ungathi hayi akuphuzwa lapho asiphuzi la siyahlanjululwa la siyathethelelwa la siyajustifywa la kodwa masisi la sikhumbula inkosi la sekuyi fellowship sekuyabasekhaya bomndeni uma kuphakwa nje ekhaya ngeke kuvele uphakele umuntu mhlambe ake ngilinganisa isigebengu singene nje hawu wenza kahle wafika wantshontsha nempahla kunakho ukudla no isoni asiphakelwa isoni asiye etafuleni lenkosi sivaya esiphambanweni bese sithola igama elisha ukuthi sumntwana kaNkulunkulu bese siba nelungelo lokuhlala etafuleni lenkosi sibe kwi fellowship noKristu. Na yonke lento akade ikhulunywa la ayikusebenzeli uma ungaphandle ungasindisiwe ayikusebenzeli until uzungene bekani mina ke until izungene ngesango ngesikhathi ungena ngesango ungena uphumele ngaphesheya ufumana idlelo ngiyabona ke alikho ngaphandle idlelo lingaphakathi manje isango lakhona ungathi liyisango othi mawungena ngathi liyi passage ungena ngalo uJesu uyophumela ngale
ufumane idlelo. Idlelo limele izethembiso, limele ifa labangcwele, limele fellowship noNkulunkulu, limele ukuphila okuphakade, idlelo lelo. Limele izwi kaNkulunkulu ozolidla imihla ngemihla, whatever okuzoba semadlelweni akhe. Malibonke igama lenkosi. Kodwa singangena nawo manje la etafuleni. Uma sovumelana ukuthi kanti indaba iqala esiphambanweni. Lapha esiphambanweni isizwe indoda ithi uzongikhumbula. Silathina ngezono zethu. Ayixoxa izono la. Sekuyi fellowship lapha sekuyadliwa. Izandla segeziwe lapha. Amanzi asele sekwawuphuza notogeza. Uma ngabe ukhona la sikhuluma yonke lento wena ngaphandle ulunguze ngefastele ngena ngaphakathi. Na umnyango ongena. Umnyango wakho lapha esiphambanweni. Makwathi nje yes Lord ngiyavuma. Le ndoda ayizange ibale zonke izona. Yathi silathina ngamacala ethu. Lo akonanga lo kenza ngalutho. Thina sila sifanele kubala. Yasithi inkosi uzongikhumbule mawufika embusweni. Wathi uNkulunkulu namhla ngizoba nawe eparadise. Asho sonke namhla. Akasho ukuthi awuyobhabhathiswa waqala. Wathi engena nje wafumana idlelo leparadise. Engena nje. Uma ekhona oshoyo ukuthi hawu kanti ukhuluma kanje mina ngingaphandle lento ayisebenzi kumina izosebenza kanjani ungazelwe. Asiphinde sime ngezinyawo. Othi, I want to see my life transformed in a way that no man can afford to transform it. I want spiritual revolution, spiritual transformation. Okudala konke kudlule ngibe isidalwa esisha. Uma ngabe uNkulunkulu ekwazi ukugcina umahlaba for all these years, aphila impilo enhle emnandi enokuthula, impilo enqobayo, impilo emenza angabheke emuva. Ngiyayifuna lento yalomuntu. Uma izongithatha ngibeke etafuleni ngihlale noJesu njengoLazaro ovuswe kufeni. uLazaro wavuswa kufeni wakhuluma ingubo khona la ethuneni. Wayesegqokiswe izintsha zasetafuleni mawufunda chapter 12. Lapha chapter 11 uvuka kwabafile ku chapter 12 uyadla noJesu etafuleni. Uma umuntu evula ngiyongena ngidle naye adle nami. Akudliwa ungakamvulela uJesu angene. Uma ekhona eze phambili noma engaphambisanga isandla avele eze phambili abambe this favor from the Lord. Uma ekhona asheshe eze phambili azothatha into zakhe ezomsula inyembezi. Uma ekhona